Select Africa TV update sawubona mbukeli sekubingelela futhi siyakwamukela igama lami ngingusinenhlanhla. Ungqongqoshe wezemfundo emamengena isisekelo enje Motseha uthi kusukela ngomhla ka7 ngoFebruary ku2022 zonke izikole zibuyela ekufundeni ngendlela ejwayelekile. uMotseha umemezele lokhu kwisithangamisa bezindaba lapho bechaza khona ngezinhlelo zomnyango wakhe ngokwamukela abafundi ezikoleni. Ukufunda ngaphandle kokuphazimiseka selokhu kwagcina ukubonakala eminyakeni emibili edlule ngo2020 nokuyinto uMotseha athi ikuphazamise kakhulu ukusebenza kothisha nokufunda kwabantwana. Uthi COVID-19 yigciwane likhona emhlabeni jikelele ekumele wonke umuntu azifundise ukuphila naye ngendlela ephephile. Kanti masiqhubekela phambili ungodi wezomthetho umpumelelo zikalala uthi kuyomela achaze kabanzi uMongameli Cyril Ramaphosa uma engathatha isinqumo sokungaqoki uMandisa Maya njengenhloko entsha yamajaji akuleli. Ikomiti beliqokele ukuba liqhube inhlolokhono yalesi sikhundla liphakamise uMaya njengofanele ukuthi asithathe. uMaya nongumongameli wamajaji enkantolo enkulu yokudluliswa kwamacala obeqhudelana nejaji lenkantolo lomthetho sikelelo umbuyiseli Mandlanga, uMongameli wamajaji aseGauteng Dustin Mlambo kanye nenhloko yamajaji esabambile uRaymond Zondo. Konke manje sekusele kuMongameli Ramaphosa ukuthi amemezele ukuthi uyamqoka yini uMala noma uqoka omunye phakathi kwalabo abathathu abanye. Uzikalala uthi noma uMongameli enamandla okuqoka noma ngubani angathanda ukuthi abe inhloko yamajaji, kodwa njengoba siliphakeme igama likaMaya kumele asane eseqoka yena noma achaze ukuthi kungani engamqoki uma egcina engamqokanga. Siqhubekela phambili ngodaba oluthi uSibongile Mani uthole enecala lokweba u14 million wamarandi owafakwa ngephutha kwi-account yakhe ngabakwa NSFAS, kanti ke uMani wabe esewusebenzisile u818,000 randi, kanti ke isigwebo sakhe sihlehliselwe noma ke sizophuma ngomhla ka8 kuMarch ku2022. Kanti ke mbukeli sikuphethela ngodaba oluthi kuphazamisekile ukufunda nokufundisa esikoleni esise-Richards Bay, eRichards Bay High School ngesikhathi abafundi abangaphezulu kuka40 bephuthunyiswa esibhedlela emva kokugula okusakala ukuthi lesi simo sibangelwe ukuqhuma kwegesi enkampanini ekhiqizi esidi iFosco khona eRichards Bay. Inhlangano ebhekelele ukuhlanzeka komoya eRichards Bay Associates Clean noma iRichards Bay Clean Air Association ithi isaphenya ngalolu daba. Mina ngingusinenhlanhla, le iSelect Africa TV. Sicela ke mbukeli ukuthi uqhubeke uzivakashele nasey'nkundleni zethu zokuxhumana. Siyatholakala Instagram and Twitter @Select Africa TV, ku Facebook uSelect Africa TV. Siyacela qhubeke usubscribe futhi ku YouTube channel yethu, ulike uphinde futhi ucommente. Siyabonga.